Uyabona nje nganda kwethu ngifuna ukusho lokho ngingahlonizi. Ngisuke ngadlala mangithi mina umnikazi amabhenzi. Awukho kumzila ungakhathiwe. Nami ke njengomuntu in charge la. Kusuka abanye abantu abama owner eminye imizila befuna ukuzongibangisa kulomzila enguphethe mina. Imgodo imsuni ezisha. Ngoba babona ukuthi imali abayiphethe ayanele nalokukhwakha babudaza lapha inkana abayidazayo engathi shu ayanele bese bezophaphela la ngikhona emabhenceni la kumaskandi ame futhi izisu lapha beze bebe namahloni ngoba kuyenzeka phela umuntu abemihalo benamahloni naye banamahloni nabo manje kodwa ke into ebalekile ngikule konke ukuthi mina ke angikwazi ukungakhulumi ngiphinde futhi ngaluleke ngiphinde futhi ngikhulise amabhinqa ami ngoba ngiyabazi ukuthi abantu banjani nginiphethe nithanda ningathandi ukuniphatha kwami akubona kokubekwa isilo kuphela kepha kuhlangene leqiniso lonke neqiniso lodwa elihlangene lokuthi mina njengomongameli wamabhinqa lento eyenzeka manje endemeni yamabhinqa la kumaskandi umnikazi wano uyikhanda lawe yimi yiko ngimcela umuntu mafuna ngikhulume nani ubaba mayithule ekhaya nithi uthulele mayikhuluma nithi ukhulumelane mayilungisa awunangoke yini efunakalayo ingakho ke masi badala fanele sithathe isinqumo uBobo umfana wepiki usebenze kakhulu nomqhubeni mayisebenza nomqhumeni sebenza noshilisi sebenza nomjikelo esebenza namaqhawa amaningi waphinde wakhipha amahit unyaka nonyaka eyiculela eseyimele insizwa lena ephinde futhi ibe namabhizinisi ama-avanza athutha iy'tafu iphinde banamabhizinisi ahlangene nokuqashisa abantu yakhe izindawo eGoli izama impilo akayena ihlobo sikhotheni. I want to declare and to declare this officially kunoma uBobo angaba usikhotheni uBobo uzomthola ekusiza ekuphilisa njengomuntu ofakazi balokuganiwe yebo ke amaphutha umuntu akumuntu yenzeka uthathe ngamawala umuntu ugcinise kuphuma izinto esandleni kodwa iqiniso limileke ukuthi kulesi sigameko ngithe mangisilandela nami njengomongameli wamabhinqa ngoba ngifuna ukukhuluma ngaso ngingasazi mina ngilena untazane lo logcwele kuma social media olambe lokhonkothi ubusuku nemini ungazulubona ngisho kodwa umcimbi ungazulubona ngisho kodwa umkhosi wasendlunkulo lokhonkothi usuku nosuku lwenza ama content lufuna ama likes lufuna ama comment khuluma imigudu yakho nkotha ayazi nokuthi kuphi endlunkulo ayazi nokuthi umaskandi uqala lapho ugcinaphi mina yikho event engayi-attend iyamabhinqa eyaKwaZulu imikhosi yaKwaZulu awukho nokuthi engawu-attend nikuphi nina ngikuBobo umfana wepeki uNkulunkulu nezitalo zobaba omkhulu bakho nezitalo zethu sonke zikululamise awukaze mthu emehlweni nami noma ngizwile noma ngixoxelwe ube necala
elingalingana ukuba usungakhandwa ngamatshe njengalezi esiyibona eBhayibhelini ukuthi ushawa umphakathi ngalolu hlobo. Umphakathi uyashaya nomphakathi lo mphakathi lo mawushayana kuyatholakala ukuthi umphakathi nje ngegama futhi awubuzi, kanti thina eqiniso lokaBobo siyalazi uhlungu leyanto, uhlungu kakhulu. Nembeza ubalekile mawumuntu, asikwazi ukuthi sibekezelele ubuthakathi benu niphika izinto ezikhona kumaskandi kuma-social media nizenze sengathi azikho ngoba nifuna ukuphambana nomoya, bese sivuma ubuthakathi benu bugamanxele emuntwini egobhoza igazi. Ngizonyuka ngiyambona uBobo eGoli esibhedlela lekusona. Ngiyacela idalo zoBobo omkhulu bami ezasekhawo mama bami nedalwa ephethe uBobo nephethe nengilozi kamaskandi yonke nje imsindisi ngoba umnene bakhe ngiyabazi. Umuntu wahlulelwa ngumnene bakhe mfowethu vuka leyo ndawo ayikufanele, vuka leyo ndawo ayikufanele ngoba noma abathiwa khona la uphambi kwekhona ngowephutha mhlawumbe wagcina usuphambana nengalo yomthetho, kodwa sizwe ukuthiwa khona la ugadle khona kwafa umuntu. Vuka mfowethu Bobo, ngokuzwa kwami ngizwile ukuthi unezitende futhi ngiyazazi lokho ngiyakwazi nawe futhi uyazi ukuthi ngiyakwazi nama advance lo nawo ngiyazi ukuthi ngiyawazi, kodwa unindawanyana engifuna ukuyithinta etheni thuthumba ingane noma uthumba ingane. Ngifuna nifundeke lento bantu bakithi yokuthi amanga anamandla angakanani. Thina nje ukube kuyangami noma kuba ngomuntu obuthaka, amanga mina ngabe kudala ngayibulala ngenxa yamanga aqanjwa abantu bese beyawakholwa bese bethola abantu bewahlobise bethi ngeke benze ukuthi ngenzeka ukuthi ungeke usadla usenze ukuthi kodwa abantu ophelela beduze balazi iqiniso kuze kugule bona bethi awu amanganga abantu bayakholwa. Ngithi mina khululekani kanza kwethu siyophuma ngoba leli yanga saphuma nasejele saphuma singaphandle namhlanje. Ngisho njalo ke kanza kwethu ngithi mina Bobo sina mntaka baba phinde futhi kuyisiqiniseko sokuthi nawe mosuphumile uthathe ngamawala njengabantu abayizici namhlanje phezu kwamehlo omhlaba. Kunalemfana okuthiwa uMax Makhanya. Lo mfana lokuthiwa uMax Makhanya uyabona ungangcokolwa ngayo yonke into. Ngithi mfana wami usuyiphahlile phezu kwamehlo omhlaba. Umndeni wakho uthokozile ngawo, ihlobo zakhe ayithokozile ngawo, isizwe sonke saseNingizimu Afrika thokozile ngawo. Futhi ngiqiniseko sokuthi indodana yami ukhuzana impungosi akazange akuthuma ukuthi wenze lobu lamanyala nalobu buhlobongela nalokhu ukungabi nazwelo okungaka. Mina ngisho ngangabona ngasolinye nondodana wami ukhuzana impungosi injamlenze, kodwa ngiyamazi ukuthi ibanga lakhe uhamba fikiphi, kodwa angazenza izinto ayihlobise ezinye, angazenza izinto ayikhande ezinye, kodwa kuyangiphikisa emzweni yami ukukholelwa ukuthi ukhusana ngathuma abantu ngembono kaBobo nje nokuhlanya kaBobo beyingcokolela ngokamaskandi ngoba into engigadele wona umzila yokuthi noma kungenzakala nokumaskanda kodwa lento ingafika ezandleni.
iqhubeke ibe ubunsizwa ukuthi ingafike ezandleni inhlamlenza izange imthume uMax mangiyibuka isisa lento ngiyijulela akunjalo kodwa kungenzeka ukuthi ubudlelwane babo bungenza ukuthi uMax ayibone efuna ukuhlobisa ubudlelwane babo ngokuthi emazi ukuthi umuntu onjani bese ngena emaphutheni ngoba uma ngimdala ngeqiniso kufanele ngilikhulume iqiniso unengabo kusanganisa indodana wami manje usawuza amagula igushe okay kuningi ukuthi angakhanda aqala phansi anake izinto ezithize independent first inento yakhe igcwalisa gcwaliswa nje ngathi amakama afana picnic yeah kodwa njengomuntu omdala ngiyacwaninga la angiqinisekisile ngiyacwaninga kodwa hayi ngiyaphika into enkulu kunazo zonke la ile yokuthi abantu abafana noMax Makhanya abahambe bethinta yonke imango ephilayo abangazi khandwe kanjani bethinta izidleke sobukhosi boMnazaretha bengazi sikhandwe kanjani kodwa bona bekhipha imthondo besichamele bethinta umkhosi bakwaZulu bekhipha umthondo awuchamele ekhiphe umthondo azochamela uMaskandi ezochamela yonke into ephilayo phambi komeso omhlaba akasivezele iphile ephilayo uphi umcimbi asakasambona kona awukho ngicela ukumnikeza u3 days axolisa zonke izinto akazisho ayithobe bese phinde futhi enze isiqiniseko sokuthi uyaxolisa lento ayikhulume ngobobo ukwazi ukufisela umuntu ukufa esemashideni okufa ngoba idalwa sakhe siyalwa kurong lokho sengishilo kurong lokho ngoba ziningi imvula ezingamnetha lo mfana emncane ngala ngoba laba bafana bayahlobonga imini umnikazi walento elingigadile ufuseka umsunwe nje la kodwa futhi asifiselana ukufa noyedwa ufisela umuntu ukufa oseqala indicator la kulokho siyamkhuza sithi ibambe kwethu hlaleni insizwa hostel thini ibhamu siphila ngaso hlaleni insizwa hostel enqabusho-ke futhi okunye nganza kwethu ukuthi umcimbi kaNdoni Saliwa uhambe kahle kakhulu amaphutha akabe emancane kakhulu lapha nalapha ngoba abantwana bayakhula ngiyabonga kakhulu uNdoni ngibonga kuSaliwa ngimcimbi omuhle abawenzile noma idate yabo ngingajabule ngayo ngoba i12 akuhole bani nge12 Nkosi yami uphakathi nenyanga amaqaka lamunyama kaNdoni ehlenyuka lapha namaphini catering artist umhleli umcimbi Saliwa ke lo belokho igqula nje lapha na ke bese kuzothi ke lo qizile hayi khohlwa ubefana phana ikiwe ishuka ikiwe lapha isephuthu kwamathanga ehlenyuka directive imoto ewukhawosha lapha ingenayo ayiphikisayo ayivumayo akazazi naye kodwa ngiyabonga kuba khona kwabantu abafana noGay Mfokongcobo njengabahleli imicimbi bangasupport ngezwi nangokuposta ngoba ngifuna ukuyisho lento mina nginendaba mina uGay uyazi na ukuthi mina ngincengile mina yisha nje akudlalwa la lento into engakuyilalo idlile yimi
kodwa ngikwazi ngalikhuluma iqiniso uma phela kunabo umuntu obukhulu kakhulu bese phinde futhi isondela la kufuneka sondele khona umcineka wakuhambela umcimbi ngamcimbi kabani wakwangcwaba bani umcineka sezwa umcineka wakwenzani ngoba umcineka ogoalkeeper ababamba okuzakubo okudlule ngephutha ukuthi uba nolimi lokuhambe bembambatha besephula inwele zabantu akusho lokho ukuthi bangabantu abaphilayo imgodoyi nje and must remain imgodoyi finish ilokho okubalekile okwesibili futhi engifuna ukusho ukubeka kwami umthandeni njengenkosi kaMaskandi lapha eDondota ngiyanizwa lenisangana nje nikhuluma indaba zatshwala yes ngiyaphuza angidawa kodwa ngiyaphuza ngifuna ukwazi ngiyaphuza yebo I'm drinking yes angihlanye kodwa ekhanda and nginiphethe futhi ngikaniwe mina nabafazi abahla abanidlulayo zinja bavezeni phela benu ngoba niganwa nemgodoyi nikhonkotha ubusuku nemini anikaniwe aninabafazi aninamizi nikhiphi yalo eintantayo eingenasekelo nabantu abaningi nje lapha abaneyalo ezihle kabi kodwa eintantayo yabona nje ngihlukumezekile kunomfana nje ngisafuna ukukhuluma naye lapha ngoba umfana mdala kimi kodwa umfana ngoba akala sicawushe sodwa uthi umbuso khoza unomsoco lo yabhuti loyo unomsoco lo ya umne wethu kimi ngokuzalwa umfana ngoba akala sicawu inja nje into njengangcwatshwa kusasa nje labo ukuthi akafishwe ngo-11 ulutho uma singayilwele lento yokugana nokuthi ukuthi siyivikele umkunzi bayo izwe liyofa noma unganamalini noma ungayiqhwaga noma ungabalela abangaki noma ungenzane phezulu komhlaba mangaganiwe fusa umgodoyi winja uhlulaphi uhloniphaphi umbuso khoza kahloniphe indawo imbuzi nje hambe act iyo bese yokwaza wona ndosi idla amaships kuna umgodoyi lo kuthiwa elokhuza lo kwamandlakazi lo umakhelelo kanjani yabona lamasimba lawana mina kuba ngiyilo umuntu abe ngiyibulala leyanto leyahamba yohlala le kulamoto yabuya lamampondo yawo wafaka nongoba wakhohla ingane ayinasicawungisho esisodwa igcwele igange ijahudumo ifuna ukuhambe ibabaza umkunzi bayo umkunzi ufuna kube nezibongo ezinobudlwenga mina nginezibongo ezinomdlwenga ngoba ganiwe ngehlula imizi yamadoda yamakhosi nabafo nabafokazana yazokhothama emzini wabomkhulu yathi nginkunzi khuluma ngabantu mina bofika kuleli ceke lobabomkhulu izinto lezo kubalekile ukuthi sizikhulume nani nizazi sibize ngenhlanya kodwa nizazi lezo zinto ukala ukhipha siphi siyalo actor okay if it's a movie it must be pre-announced as a movie. We are not living a movie here. We are living the reality. Ngihlonipha kamfowethu ukhathithe iwele lami umlandeli wami ukhathithe iwele lami umlandeli wami ungithanda ukubhubha futhi noma ngathini ngaye angine indaba nakale indaba siyongwabana umuntu akabe insizwa kabili finish injalo ukubeka kwami umthandeni ngangiqondisa umlando ukuthi uma ngabe ngiumphathi wamabhinca ufika isikhathi somlando ukhona lapho esake santaza khona izwe lonke ujabule ngishingane ekhasayo uthiwa umshado awulona ijele akekho ayiphikisa awukuthi abafethu bengazi mina ngabathathi kangaka kuma social media bengazi ngabathathi kangaka
le ngoma engadingi nokuthi azayilwe indodana wami. It was the best song. Wonke umuntu wayehamba eshana nale ethi ke umshada kulona ijele ngoba imkitaza imnwalanga akwazi ukuyiphefumulela khona. Yaba ingoma enkulu endiyagcina uqopha umlando. Kodwa manje mangabe ukhim wasemlejeni esekhipha iParis sifike kunegotiate ngoba yena engafanelwe into enhle umthandeni icala lelo emlandweni wami iphethe ngoba umongameli ujajwa ngamathem akhe la aphethe khona. Angikwazi mina ukungingiza lokho. Never. I will never do that. Iphinde futhi ngingize indaba yegushi le ntombazane lentaza yami gida ukendawo futhi khona umuntu oseyivalele khoneni isina kangcono manje khona umuntu oyivalele khoneni le ntombazane ethi uma ngathi izowemula next week iyagida ubhubha ke manje yabo. So izinto lezo oyibonayo ukuthi akukwazi uqophe kumlando engangufisa kudala ama commercial radio platform and recognized radio platform njengamanje igush umthandeni uzonqamula yonke imingcele ekhona phakathi komthunzi welanga. Akekho umuntu ongakhipha ihit after hit engebeknasi unyaka nonyaka ekhipha ingoma equalify ukuhlanganisa unyaka njengebeknasi. Hayi kahle bafowethu ikali siyovuma unjani kanti nabathathi ngempela ayibengithi ngiyanidlalisa hayi ngiyanibonga ake sivume nje kubali ngeke sife ngomnye unyaka kuyoba womuntu siyacela ngani zakwethu sivume back to back ngeke bafowethu nabe kuthiwa bayehudula bebengayihudula bebevuma iqiniso injalo. Impi ke yohlala kuyimpi kodwa iqiniso kuhlala kweqiniso. Njengomongameli wamabhinqa nami into engangiyifisa Tracy Chanel abayidlala into ethitho maskandi uthi uyivumbelekile igagasi nemithetho engahambisani nokudlala komaskandi kodwa namhlanje sibona umaskandi edlala. That shows ukuthi freedom is here and is here to live. Sengiqoqa enganza kwethu ngizoqoqa ngodaba lwaseNkulu kaZulu. Njengomlando uNgizwe wasemachunweni ngihlala ngikusho njalo ukuthi isilo asiyiphethe isilo siyaphathwa. Ukuphathwa kwesilo ke amaphutho ongangeyintaba akabalelwa amaphutha ngoba kabekiwe uyazalwa. Ongangeyintaba akabalelwa mncele ngoba akabekiwe uyazalwa. Ongangeyintaba akabalelwa ukhomba ukuthi ufuna ukufudumala kuphi ngoba akabekiwe uyazalwa. Ngithi mina inkosi yethu isilo samabandla wonke indlulamete kaZulu ngizocela ukudodisa nje isizwe ngokuthi sibhekisise izinto. Kuhle ukusondela wonke amaqembu ezepolitiki nabantokazana ukuthi beyibukisise le yokuthi ubukhosi babufudumeze. Kodwa mabefudumeza ngeenhloso zabo hayi abasakhulumi nathi ngaleso sikhathi sebekhuluma nemimango yethu abazoba omkhulu bethu. Ngizokhuluma iqiniso lonke neqiniso lodwa lokuthi mina njengomlando wasemachunweni ngakubona kutsheka ukuthi umuntu kazana umuntu ntu omfundisi aphinde abe imeya
lo muntu ntu oyimeya yaseZululand futhi uyaziyo ukuthi uphilisa imafia uyisigebengu esingaboshwa noma yinini azothatha uZulu awenze ihawu lakhe ngokuthenga uThulasizwe Buthelezi Buthelezi mina njengesingami akafanele bonke nakulo nakancane nje uyicala ukuthi singafanele singaba noNakulo njengoThulasizwe Buthelezi uyicala ukuthi uZulu uphemba ungaba noNdunankulu onezikhundla engaphezulu ka5 ngishoda ngoba siphethe ongcwane umuntu la aphathe isizwe sakwaZulu okuyisona somgogodla uKwaZulu Natal osumgogodla weNingizimu Afrika ufuna ukunenzela isibonelo nje uyabona lapha enkandla umsholozi ugedlehlekisa inkuzi amanqabanqaba umongameli weMK njengamanje kuvota abantu bakwaZulu lapha bamthatha bambeka phezulu uZulu mningi uZulu nenkani uZulu hlangene uZulu lesinqumo ngaphekwa lezo inqumo zakwaZulu kodwa siyeyiwa kuthiwa sifundile kodwa njengamanje mina amabhinco ngwafaka euniversity ngawafaka endaweni eziningi ngayenza kwaba isitayela kwaze kwaqhamuka ngisho ingubo lezi siyigqokile imina lo okwenze konke lokho ngalo lemqhele nisafunda abanye benu babengenazo ngisho izinza kodwa ke uthema ngabe siwinile MK yaba nestress sokuthi ifuna ucabangela amanye ama province ukuthi kungabonakala sengathi uZulu obuphambili kulento ekubeni ukade uphambili awubongwa ngani ukuthi cha Zulu niyakwazi ukuhlangana nibe ngamaqhawe nenze into yenzeke manje ufuna ukubhidliza umbuzo na ubhidliza manje ufuna ukukhanda na ukhanda kodwa sekabe qoqwa nje wonke amashangane azofakwa lapha kuthiwa ucream of the crop ulungile lokho awunankingi ukuthi sibe munye kodwa sivunywa nini ukuthi sizinkunzi siyanqoba siyakwazi ukwenza izinto zenzeke asivunywa ndawo sengisebenze kangaka ngivunywa ndawo uNdlongubane esebenze kangaka akavunywa ndawo umntwana ophinda ngesebenze kangaka akavunywa ndawo kunoma inkathi imhloniphe ibanga ikhundla endlunkulu ibhidliza uZulu kube nabantu benkathi amhlaba abawu10 abazokhuluma ngaphambi kwesilo icala lelo umbhedo nje njengamanje ke mina ngiyashoka Thulasizwe Buthelezi ngiyacela nje singakezi lutho singakanyakazi hey shembe ngiyacela hamba uyesilweni uyokhothama phambi kwesilo uthi silo isikhundla zoba uNdunankulu singifanele ubone ukuthi ubeka bani ngoba njoba sikhona nje njoba siphila nje njoba siwuZulu nje soze saphamisa ikhala thina labuyela khona awuyena hlobo nje uNdunankulu uyazazi nawe deep down you know exactly what you are the mafia you are the criminal you are the manipulator you are the cruel politician you know ukuthi we can't be in a crisis as a Zulu kingdom and then expect a person like you to be in a driving seat of this kingdomship. Never. Tula says, you are not the one. And please, and make sure that you depart with immediate effect. You never survive it. Ngithi mina ngaphambi
ubukhosi basemachunwini engizala kubona ube njengopapa uthele kodwa kanande emsebuyidele ngonke namakazizinto namaphila kwazidwe umculo wasafa ngaphembe khotho nje ufehlile basale ngeliso labathakathi umakhoza khulu njengongonyama owethu awushaka ibongo uvuka imali beni unjinini ndomnyama nokaba ngayo wadebela ngoba wabona ukubamba kombule sandwana usumakade kamzochithwayo imango nezintaba notshani nemayini nakho konke khona phakathi kwalelizwe abusukume vele ubukhosi bethu buyemuka ungabathenga bonke ngeke ubasithenge thina asithenge nje sinendaba namuntu sengishilo yenza ukufanele futhi umkhosi olandela endlunkulu ngizobe ngikhona ongifunayo akanginavigate location yami is on and you must make sure that you hire the higher profile people to gun me down or whatsoever, but you can never kill the vision I have about the Zulu nation and Namapinga and the history that I've made in this country and in this kingdom. You will never kill that. Thina singabantu bakwaZulu who are not willing to sacrifice our own okusho uZulu akanamadoda njengoba ngama qhashaza umsholozi ongqamalala ngedwa phaqha nonke nephansi kwamatafula umndeni wakho ophansi kwamatafula sonke sasephansi kwamatafula bonke umuntu wayecashile efaka imfonya engafisi ngisho ukuvela ngama ngedwa phaqha ngalwa ngathi yakithi kodwa kadunusi akusoza kwenzeka lokho namhlanje every Tom Dick and Harry is excited, is eating lunch with Zuma enkandla enza yonke into mina nginaxabele noZuma nginankinga noZuma na uyazi ukuthi anginankinga naye nomlando wami uyawazi nani umlando wami niyawazi kodwa ngoba ninaqiniso niyakhonkotha njengezinja and one day that history will repeat itself and one day the heroism of what I've done, it will be revealed in the book of history and no one can tap and do anything. Nangithuka nathi ngithole imali nithuka umongameli uRamaphosa ngithiwa nginike imali wenza yonke into wathi wenzani when I decided to stay in a home where President Zuma belonged, in a home where President Zuma was molded and modified. And manga ngitshela ukuthi why I did that ningamangala ningathi manje nimbuka naye nithi awubaba ngempela kodwa that because when you are the leader you choose what to tell and what not to tell. Ngicela ningamphapheli ke mina ningamphapheli nje ngongizwe ngumlando wamchunu ngafa ngenalutho but I've made my mark being on earth and I'm concerned, deeply concerned about the next generation. How can we create a fair society? Amadoda should gcina ngami intsha kalibisi imgodo yonke leti yasaba isabukufa isabugxekwa isabukubulawa ehamba ihla inyuka ingcela mthondo izinja. Where are the real men? Nothing. ePhawula